Hi guys, ninjani? Yazi bengafuni nje ukuyiposta yonke lento ne. Mara ngibone ngathi nje police station like izongenzela kancane yabo. At least ukuthi makwenzeka something kimi kube niyazi ukuthi kwenzakalani. Ngoba niyawazi umthetho wase police station manje usifuna uground ngale, ne understand. So, namhlanje hi man, angisho ngibone ngipostile ngithi ngifuna clean sisu. Ngiclean sisu mara sangisebenza namhlanje kusena. Hi man, mangiye toilet yami isendlini. Bese ibhekene neroom elinye soil spare. Manje toilet man ngiyezwa man khala kuhle. Ngithi sesingene kuyigundwa la endlini. Hayibo. Ngiyezwa man ukuthi kuna something man mara ngizibe ekugcineni man ngithi hayi man. No man, mangicela ukuflash toilet. Ngicela ukuthela amanzi because toilet ayiflasheki kahle njengoba amanzi ahlupha. Ngingene kulela kamuri net nangithi emuva guys na umuntu nomese ongakanani wangenqela. Ngibe nenhlanhla ke emadlozi wakithi noNkulunkulu wami ngavikeleka. And ngibe nenhlanhla lo yamuntu abamthumele wa confess everything guys intombazana lo muntu othumeliwe more like itomboy angazi ne bathi bayi4 babathembise ama 500 rand. So guys sizoyikhulumani kahle le ndaba. Ngibhizi nyana manje ngayo. So bengifuna ukuthi in case kwenzeka something ngishiye evidence la kungabi ngathi ngisukela abantu, ngabi ngathi nginenzonde ebantwini, ngifuna ukukhuluma in lo muntu enimuzwa khuluma la guys nguye umuntu owaziyo ukuthi kwenzakaleni. Ne? Lo muntu enimuzwayo okhulumayo uye uyenze yonke lento. Yabo, uthi mantombazana i4 mara yena uthi ze angayenza lento ayi1 laba abanye basali. Angeke kuze kumhlule ukuthi angenze lento leyo yabo. Lo muntu uyongibulala guys, angifuni ucamba manga. Kuba ngihlolanga lapha kwayena njengoba athi sengihawukelile ngoba bengifuna ukuzokhuza. I don't think ukuthi bekazongikhuza ngoba kube angichekanga lapha eminyango ngachubeka nendlela ngayobheka le bekayongihlaba umgogodlo. Bekayongihlaba umgogodlo. So guys injalo. Angazi yazi. Ayangazi shem uNkulunkulu namadlozi wakithi asebenza overtime. Basebenza labo bantu angifuni nje nokuthini. So ngizona update ngayo yonke into ukuthi manje ngiya drive like ngifuna ukutshela istory like silandelana ngifuna ukushiya proof yonke la. Kuse kungathiwa why bengingakhulumi, you understand? Umuntu ohambe ngithola lapha ngifile kungana evidence ukuthi ngibulawa ubani kanjani. Yabo. So guys ngizana update ngayo yonke into like ngizohlala phansi kahle nginichazisele kahle ngale ndaba. Hello mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Ayibuka nemhlabeni okunjani? Kanemhlabeni okunjani? But if ungasilanga lakho ukuthi undlule emhlabeni ngeke uzondlula manje uNkulunkulu story sakhe ngasibhali ngaleyo ndlela ukuthi undlula njalo emhlabeni angeke uze undlule. Nangisizococela story ukuthi uthole umuntu endlini like a tomboy nje ngasho njalo abambe umkhwalo ongakanani wamtshela ukuthi bamthumile babacashile bona bayi4 babanika bo 500 ukuthi batomdelete. Hayibo guys, imagine udelete umuntu for 500 rand nje wona bathamba udelete umuntu bakunika 500 ukhiphe serious MPFM lo muntu for 100 rand laba yi5. Yo guys kuyathusa nkosi yami like uthi yadebuda nje ukuthi ngoba akaguquki sho lo muntu ayomhlaba vela amgwaze ngalamuva uside nje ukuthi aguquka abuke emuva. Guys kuyathusa livele sihlala kulokane linjani ngokuthi umuntu angakubolalela imali encane nje nga500 ayingeke madoda asikaphephe South Africa. I'm just glad ukuthi she's okay, she's safe. Hey, kufanele sibe careful sonke. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.